Usala wena. Bengeke ngithi ufuna ukuphuma uphela la ekhaya. Angitshele. Isho ukuthini isanity kuwena? Ngifunda. Ugowisha konke lokho sekwenzewa jika motivational speaker. Into ngijalo kuyazi. Ngiyabuza nje ngoba ngidinga honest answer. Angikowishi lutho. Angifuni ukuthi uhlale kulomshado uzolahlekelwe ihumanity yakho. How dare you? How dare you? Uzozenza psychologist esishibhile la kumina. Isiphi lesimilo onaso esikwenza ucabanga ukuthi ungcono kunami? Nesimilo wena. Ngiyilo nawe bethene angiyilo enhloko. Ngithi ngizokhuluma nje nawe woman to woman. Woman to woman owangena emashidi nami. Kwenzile amaphutha maningi. But ke sesila manje. Angifisi ukubona ulahlekelwa uqobo lwakho. Ngifisa uzikhumbule ukuthi ubani ngaphambi kokuthi ungene kulomshado. Awungazi wena. Awazi lutho ngami. Sengihamba emzini wakho. Good. Ngiyafisa ukuthi uzithole. Ngiyokusiza lo. All the best.